namhlanje iziphi ingqinamba ezibhekene namadoda ngokukhethekile kanye nokuthi-ke kungani kuke sengathi amadoda abhekene nobunzima obengezekile nokungaphezu kwalokhu obaziwayo. Sinaye-ke uThulani Gumede ongumbhali wezincwadi oseshicilele kabanzi iy'ncwadi ezithinta wona lama-topic. La Thulani kuvela sengazuthi-ke indaba yama-gender roles nama-gender expectations ukuthi-ke kumina njengomuntu wesilisa kulindelekeni buke ngazo sinayo idlala indima ekuthenini kulimale isimo somqondo womuntu wesilisa. Yebo, yabo nje mfethu lento oyibeka ibaluleke kakhulu. Ziningi mfethu ingxoxo esengibene nazo nabantu abesilisa ngasese. Okunye ngizokuveza nje manje ngoba abanye kade ngibabuza ukuthi ngingayikhuluma ezinye izinto bebengivumela. Yabo nje khona umfethu-ke wangibhalela mfethu esesho ukuthi ube secabanga nokuyibulala ngoba ushadelwe lento unkosikazi engasebenzi, wamsiza ngayo yonke indlela ukuthi asebenze athole umsebenzi. Uthe mase khuphuka emsebenzini kwafika ikhathi la unkosikazi esebona ngazuthi usehola kangcono kunomuntu wesilisa and kwaqala kwanokungathembani. Unkosikazi wayithola sekwenzeka izinto engekho right ukuthi mhlambe ayithole eseba nabanye abantu besilisa. And nje kumanje umfethu ubhizi ngedivorce kodwa kule divorce umphakathi uyamhleka ukuthi lo mfethu lona ubekade ondliwa unkosikazi ngoba enye into ebuhlungu lemaza abantu besilisa ukuthi njalo makwenzeka izinto engekho kube kubudlelwana abantu besifazane kungesikho ukuthi ngiyabagxeka kodwa kuba lula kubona ukuthi basheshe bayikhiphe izinto ezenzeka emshadweni. Uthothi umuntu wesilisa yena ngoba akukho kuthini ukukhuluma akakwazi ukukhuluma and khona nje insizwe nayo idlule esimeni esifanayo la bekuba nengxabano unkosikazi agijima bayotshena bonke abantu ukuthi lona usenzeni. Uthola ukuthi umfowethu yena ugcine engalalelwanga ukuthi lithini elakhe side kulesi story. So abantu abaningi balinyezwa yilonto ukuthi engakalalelwa and enye into uqhawe lami futhi siyayibona ukuthi makuba nezingxoxo ezithinta abantu besilisa kuyaye ukuthi kuqalwa ukuxoxwa ngalonto kube sekujajiwe ukuthi avese abantu besilisa ba wrong kodwa bakakalalela ukuthi madoda iziphi inkinga enibhekene nazo. So iplatform esengiqalile ila isiqale siveza manje abantu besilisa kungesikho futhi ukuthi sizama ukublame omama kodwa mina ngiyakholela ukuthi uma sikwazile ukuyicija indoda yasesimeni esifanele nonkosikazi uzobenefita nomphakathi uzobenefita uzohlomula okuyiyona into engicabanga ukuthi silana for yona. Yabona. So ngalokho uthi kubalekile ukuthi kuzwakale neside le story labo abantu besilisa mfethu iningi yabo nje manje mangathiwa ngento abantu besilisa abagxekiwe ukuthi benza amaphutha iside labo belingakalalelwa. Iningi labantu engidila nabo namanje ngisho ngifunda ama-journals akhuluma ngalezo zinto. Iningi labantu abashushisiwe iside labo lingakalalelwa. Njengoba ngisho ngathiwa kunama-conferences azama ukukhuluma nge-gender based violence umuntu uyawalalela asuke aqala leyo nto esevese sekuvezile ukuthi umuntu wesilisa uyahlukumeza. Kungesikho ukuthi bazobizwa amadoda ukuthi madoda nike nichaze inkinga zenu sike sinilalele. Kungesikho ukuthi mase silalela inkinga zenu sizothi ukuhlukubeza kwenu siyanixolela. Cha ngeke sinixolele kulezi zinto enizenzile kodwa sifuna ukunizwa ukuthi kwenzakalani kunina. Yabo nje mina ngizokwenza